uNkulunkulu bavusile abantu besifazane. And asinamona, we are proud of what the Lord is doing. Uma sibona ijika liyakubona sithi uNkulunkulu sebenza according to your will. Masebenzise. Inhliziyo zabo ziyaphuma. Nithi wabuthi bona abangena. Abamadoda. Ungani besifazane, uNkulunkulu ebadinga. They are hungry for God. Hanzodinwa nina ama-prophets, ama-pastor, ama-evangelist, labantu besifazane ene. uNkulunkulu bavusisa ukuthi amadoda are not available. When God used Deborah, it's because uSesaro eseshuphile in the book of Judges, and God needed someone to take authority. And there was none, even in Kosi, it was too afraid. Then God of Deborah, Uslo bet to a hamba, Uyobula Usman, Uti, now we are calling names of our God, which is best father. Umuham Zoham, Umuham is not going. Into that the worst father, I did daughter is the head. So if I'm a daughter, our 30 position now as the head. Guess what I'm going to do? I was at Alanja mode. I shan't she do the man. I'm a Tomazani. You will not tell them to go to I'm a 5 years sentence. It's over. Mama to think of Funuk Sabens. Oh, I will not let you to follow Funuk Sabens, but one and son. But I know who's a bona. The woman Tomazana Kishiman could go remote. Yabama to think of Funuk Sabens. The one of my companies, as of the honor of those for son. Uzwabona emabhasini bambi ibhasi. Ngoba ama-taxi vele sebawabambile namabhasi khona babambile. Nama-truck namabhanoyi. Angithi amadoda afake ama-truckini asebenza athatha impahla ka-Coca-Cola isuse la fanele ise-Cape Town ahambelana nawo wonke amantombazane alo ndaweni. Angithi yabo, thank God use women. Nawu umuntu osifazane ozohamba nge-truck. Engenasikhathi sokudlala. Ehambe Coca-Cola is needed. Ehambe thandaza rukho shanda laba bahayigcoli egcoli truck ngoba indoda ehambe ifaka wonke amantombazane ubuyizofaka isife ekhaya. uNkulunkulu bavusa ngoba amadoda they are sleeping. Asikhona thina silele sohamba nabo. Sohamba nabafazi besebenza. No sisibetho sebenza nabo. Abanomona bazoba nomona bazibayeke. Apha amadoda basetshwaleni. Apha amadoda because they are running away from God. Ningathi amen ithini imfundisi age. Iwona sebenza ngogesi abantu besifazane. Ubona ngehips akusinto lela hips. Uzanele loya manje. Uqhuma ugesi. Ebade kuyinto amadoda. Apha amadoda ayabhema. Uzobona nje bephatha ngisho imali ke manje bebamba manje ngebele ngakho egade imoto yemali. Have you ever know ukuthi ama security of this time John besifazane lenzani isecurity besifazane uma kufika umjito ezobamba inkunzi? No, it's time. God is allowing them bathathe over because amadoda lele. Nidlala iposition ngoba bona they are not in their position to lead. Indoda efayithe ngefridge ekhaya. Indoda efayifaka icross. Indoda efayiqondisa ingane. Guess what? Baba uyibheme kuba uyidawole esiqatha. Umama kaphuza ngithi uyena oqondisa ingane nezonke. So what? Nangoke umthandaza ethandaza lo uSolomon uma kwenze uthandaza ukhokho kanti ingane as time goes by zizothathwa ziboshelwe eBhabheloni ziyoboshwa. Uma seyiboshiwe Shadrach Meshach Abednego kwavuka umthandazo owathandazwa umkhulu uSolomon. Izingane zathi noma kuthiwa siba umkhulu wathi cha. Asiyabakhonza abanye uThixo umkhulu wathi makwenza better kodwa sivula iwind. Sibheke eJerusalem ngoba yonke into is all about Jerusalem. At Jerusalem it's a house of peace, it's a house of God. Umuzi kaNkulunkulu. Amen. Laba bathi noma sekubheda asibheke emzini.
emzini kaNkulunkulu. Hayi manje sisabheka emzini, manje sibheka kuJesu. Manje babheka, namanje sisabheka. Ukuthi manje sisabheka nje baza uma kubheda manje sibheka phezulu. Haleluya. Sithi uNkulunkulu abafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo bangabe sayiphilela kodwa abaphilele wena. Ade ngcwabe ekhaya kushona umalume. Uma kushona umalume kuvuka umlilo. Washa waphela. So kubuzana imibuzo bonke ababuza imibuzo. Ukhatha ogeza bathi ngathi silwane wonke umuntu lo uhlapha ushaya isipale bonke babuza into ngenhlanhla kanti izovele kuthiwa kushumayele mina. Ngathi ukuthi uNkulunkulu ngithanda kangaka uJesu. Omunye kufanele sishweleze omunye sizozini sibuze bonke abakhogisha abantu abadala everybody confused bathiwa ngoba siconfuse. Thatha siko usika igama lami SIKO. Thatha siko shumayela wena uthini. Ngishuma ngathi yonke into enzeka it's an accident. Iphutha bengenzani mikuphi. Umuzi wami eGoli abashiswe la manje kuqhumele yanto leya uzobuza kuba it was an accident. Uma sobe sibhika abathathu sozondana sodwa sisibonge sodwa. Uzalwa wangithi. Umama uzalwa kaNgcobo. Amen. So tusozondana sonke zonke umoya umzondo sisibami sodela ukhona umuzi engaloba angasinuka nasodwa. Ngasikho isolution la ekhaya ikhona asibheke uJesu uyena abazalwane. It's the same yesterday today and forever. Ubona ngaphezulu ubona phansi ubona nanga ubona yonke into kuyena isobala. Uma uthi uthathi uyazi. Wazi ngisho umthakathi uma uthi wathaba ngopetrol wayekhona wayibuka. No mthathi ngelanga uyoma on the judgment day ayilande ngomthakatha kwakhe akwenze sasemhlabeni. If it's an accident, it's just an accident. Wedala uthi uyoshona kanje. Amen. Abashona ngeemoto abakinga badutshwe bakwazi. Sina sobe siphila we don't even know how we going to die. Mina ukufe ngicabanga ngikufisa ngifisa ukulala nje kahle. Ngivuke kusenze ngithule ngihambe njengestaring. Ukufa kwami ngithanga ngifuna nje ukufike ngilale ngitshela uNatasha Samuel ngithi mama Mzobe sengiyahamba manje ngoba sengiyahamba iminyaka isamncane ngayithola indoda that after 2 years ungizilele find a man hlale nengane Samuel ngaphema ngaphusi ufuna uThixo Natasha bazokushela umuhle namahla right